Siyakuphuma ngaphesheya, ngaphesheya, ngaphesheya. Ngaphesheya, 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 siyakujabula thina futhi siyakujabula, ikhaya lethu lingaphesheya, ngaphesheya, xa sifike ezweni ngaphesheya. Ngaphesheya, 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 thina siyakuphumula futhi thina siyakujabula, ngithi ngaphesheya. Ngaphesheya, xa sifike ezweni ngaphesheya. Sishayela uNkulunkulu izandla, bazalwane, sibonge Jesu. Sishayela izandla sithi akekho onjengaye. God bless you, bazalwane, egameni likaJesu. Hallelujah. I-Father's Day, bazalwane, and I'm thinking ukuthi abobaba bajile ekhaya, I'm sure nabo seba balindile ukuthi kufika nini. Amen. So siyabonga uNkulunkulu ekuseni. I just want to welcome abazalwane bonke abakhona ekuseni ngegama likaJesu. Amen. I welcome bazalwane, abazalwane basebagcina umkhulu wami mama egameni likaJesu. Siyabonga ukuthi ukhona, simshayele isandla bazalwane. Sibonga uNkulunkulu ekuseni. And I just want to say, bobaba, happy Father's Day. Amen. Hallelujah. Happy Father's Day. Amen. Ngiyathemba abantwana benu bani-treat-e well ekuseni when you woke up njengabobaba. Amen, bazalwane. Hallelujah. In the morning, when I was busy driving, iyeza yini ukuthi at times when abomama, amakhosikazi wethu, wake up in the morning and come and speak their hearts to us, bazalwane, actually we are not abazali babo, but they appreciate who we are maybe kibo, bazalwane, nasebantwaneni. Amen. And it's not something that you can fight for, ukuthi mama um-celebrate-anga, wenzanga lokhu nalokhu nalokhu, but we really thank the Lord ukuthi though we are not their parents, but they appreciate ubaba bethu ebantwaneni babo. Amen, bazalwane. So bomama, you are celebrating us. Because you appreciate ububaba bethu ebantwaneni. Amen, bazalwane. And Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu anikeze amandla, abeke namazwi enhliziyweni zenu ukusho lokho nokutshoyo. But what I can say ukuthi ngibobaba bonke, happy Father's Day. Hallelujah. I was hoping ukuthi omunye nomunye umama uzoza nobaba kwakhe namhlanje, njengalokho evaneni nibambane niye society, nise-family or niye emngcwabeni or niye emphathini nabo. Siyabona lapha le Derdepoort likhambe nabo, lihleli kuma camping chairs, but ngizibuza ukuthi kanti namhlanje kanti si-celebrate i-Father's Day, sihlula yini ukuthi nibathwale nizeni nabo? Kodwa niyakwazi ukubathwala ebanganeni benu naba-celebrate ama-birthday, nikhamba nabo, uthole sele baphane i-speech. Nangapha bazalwane siyabadinga. Amen, bazalwane, siyabadinga bathandekayo. And uwe kumele umtshele ukuthi asambe siye enkonzweni namhlanje, so celebrate i-Father's Day sonke. U-ayine, ubeke amashede wakhe laphana wabobaba umnamo, uthi atsamaye mnamo, atsamaye ntate Thela, atsamaye ntate wena ba re ke mang, ntate Lishaba, atsamayeng. Amen. Basihlabele iporridge ekuseni. Job chapter 1 verse 4 to Job chapter 1 verse 1, verse 4 and 5. Ngihamba masingisi ayishiya, wenze kahle, wathatha u6, wathatha u21. Amen. Ke tla bolela ke re ai moruti wa rera bjalo ke bone o rai ka ditimana tsa ka tsela Mamasingi wa di tseya tso tsotlhe. Ntho ne ke re ke tlo e bolela, Mamasingi o e tsere. Siyabonga kakhulu. Amen. We appreciate abatsha bethu. We love you so much, Brother Amos. We appreciate you egameni likaJesu. You ungazithathi njengomuntu ozoshaya i-keyboard la. You are the son of the house. Amen, amen. That is why siyasebenzisa umntwana walapha ekhaya. Ungazithathi uzibekele ngaphandle uthi maybe uzela kuze. Hayi, umntwana walapha ekhaya. Mina nginamntwana omfana, bazalwane, sesikhalela khona la, bazalwane. Amen, amen. Yes, amen. So mangihle lapha ngaphansi ukuthi angiphume nawe for breakfast next week Saturday. So you come. I will transport you. That is Saturday ya next week, uyibekele side. Nabo mama baza bangekho, mina ngizophuma nawe for a breakfast. Amen. Amen. Tate Molefe, thank you so much to father these young boys. Batho ba bona motlholo ba isa godimo le ko tlase ba bereka. You are a father, Ntate Molefe, and don't give up. Continue to be a father. Bazalwane, there are kids who are here, batswadi ba bona ga ba teng fa. There are kids abana bontate. They need us as bontate to be their fathers. Amen, bazalwane. There are, bazalwane, mamfundisi, there are youth, abantu abasha bakhona labazali babo abekho. Amen. Abekho abazali babo la, bayeza, bayahamba. We must know these kids, bazalwane. If their parents, they are not here, we are their parents. Mama, some of them basuka emakhaya kungasimnandi, so bamele mabafike enkonzweni bathole uthando labomama basenkonzweni. We must know them. Lo mntwana bekakhuluma la ngaphambili, phakama weekend lo, yena lo emelele wena. Lo mntwana, bazalwane, weza eza ayi-one la, abazali bakhe sesingakabamidi. Lo mntwana mntana kaNtokozo from esikolweni weza la enkonzweni. So nabafika enkonzweni, they must not be lonely. They need a parental. Niyangizwa, mamna? Le ndaba yethu kungena ey'motweni, bazalwane, sigijima. Sihlele ekhaya sinabantwana uNkulunkulu asinikeze bona. We must take a good care of them. Amen. Nawe angazi ukuthi umama umntwana nawe. Amen bazalwane. Beze kithi. Ngiyangizwa bathandekayo. Ngisengakashumayeli. Beze kithi. Emelela wena sisi. Beze kithi. Ngiyangizwa. Becela abantwana bonke abazali babo abangekho la baphakame ngenyawo zabo. Bana ba bohle batswadi ba bona ba ba seng teng fa ba tle fa ba emelele ka maoto a bona. Bazalwane beze kithi labantwana. Iyazwakala ne? Singabeqisa amehlo. Singabeqisa amehlo. Amen bazalwane. Adopt one child, adopt one child, adopt lo abusilale ngiyabona ne. Nawe adopt one, bamlivo adopt three. Adopt a child. Sesenza ama adoption, adopt a child bazalwane. Amen. Sengadoptile ngisho. Hayi. Ngathi ngakunikeza opportunity. Phakama nina omunye nomunye ozizwela uku-adopta akakhamba yo-adopta nje. Phakama uku-adopta akakhamba yo-adopta. Bese kithi bazalwane. Mana bakhamba adopta ngawe. Khamba Labantwana beze kini bazalwane. Beze kithi. Ngiyangizwa bazalwane. Kunabantwana bezako bayahamba la because they feel cold. Badinga wena ukuthi umazi umcheck umhlole ukuthi uqhuba njani empilweni. Nangizwa bazalwane, let us bazalwane asibeni bazali. You'll play an important role kulo mntwana bazalwane, noma ungeke uwenze okuningi, but your present to her or to him, it means a lot. Ngizwa bazalwane, ngizo exchange ama number nabo labantwana, just sibanikezeni le nto bafile at home. Nongambona izinkunzi ngiyamfuna phakathi kwakubona wewe wewe alo uzophila khona lo. Amen, amen bazalwane. So where were you? Where were you? Where were you? Kwesinye isikhathi brother uthi sikhalela yazi ngithi mara uNkulunkulu vele sangidima umntwana umfana phela umntwana umfana ngashaya ama drums, ngashaya i-keyboard, ngashaya ligadara, kusho ukuthi ngazazi zonke. Wena uyathanda or akathandi ubazozenza zonke ngesikhathi esiyi-one. Nakahlika la ugibela la, makahlika lapho ugibela la, banganaplani lapho iyakhona uya emvuselelweni eklasini nakakuthi ungena iklasi uzokhwela ibhasi yaka 4 o'clock angilandele lapha engikhona ezimvuselelweni sasekuseni ubaba yaka 4 o'clock uye esikolweni kusho ukuthi uzabalala lapha engilala khona. Kulumara. Ubazohlanza nemodelo zami zonke. Yona kuyabanda nje. Bekayohlanza nemodelo. Amen. Angithi ngiyabonga. Ngibhadele school fees. Ngimthengele impahla. Then mina sebenzi. Siyabonga uNkulunkulu zakhe. We love you so much. God bless you. Siyabonga bazalwane. Bazalwane, we are going to adopt labantwana babe ngebethu. Amen. Uma mfundisi kathi uyakhuluma uthini ba? Abantu bakufuna bakuzwa ba. Ngifuna ukukhona nakuzwa. Uthini? Ngithi awuboni bakuncithile umntwana ngakho senkingeni. Awa mina ngubaba eh. Kule ngizohlala nepetrol bazongilandela lapha ekhaya. Ah, thoyi mntwanami. Ekuseni I want us to read in the book of Job. Ngibingelela uma mfundisi ibandla lonke egameni likaJesu. Amen. Siyabonga. Pastor, isihloko sami sokulayeza abantu abatsha sibacela ukuthi namhlanje sithathe leli langa libe ngelabobaba. Sine 2 or 3 weeks sibaqelile ukuthi ilanga namhlanje siyenze libe ngabobaba, then bazo overlapela kuJuly, ilanga lapho eliyi-1 sizobanikeza ngoJuly. Amen. Ngiyacabanga ukuthi iza kuba i-first week mntate mkholwane kaJuly. A heart that loves God, bazalwane, cares for spiritual welfare of the family. Okusimlayeza sanamhlanje, a heart that loves God cares for the spiritual welfare of the family. Likhona, bazalwane? There was a man named Job who lived in the country of Uz. He was a good, honest man. He respected God and refused to do evil. And then uverse olandelako, uverse number 4 uthi, Job's sons would take turns preparing feast in their homes, and they will also invite their three sisters to celebrate with them. When these celebrations ended, sometimes after several days, Job will purify his children. He will get up early in the morning and offer a burnt offering for each of them. For Job said to himself, "Perhaps my children have sinned and have cursed God in their hearts." This was Job's regular practice. Amen. This was Job bobaba regular practice, that every time when his kids have feast, he will come and purify them. Think that maybe in that feast of them, they have cursed the Lord. He must come and purify them. That was Job regular practice. Father, we thank you egameni likaJesu. Izwi lakho leli khuluma ekuseni ngegama likaJesu, nani ibandla lakho, ibandla lizwe ukuthi amen. Bazalwane, I'm not going to be long because isikhathi asisekho, but I want to say, bazalwane, the following, ukuthi I made a research and it's not for the first time. I thought maybe ama-research wokuqala angifihlela indaba, but I went into a Bible, different Bibles. Brother Amos, ngicheke zonke, ngangena, ngaphuma, ngaya ku-Google, ngachecka, ngafuna, zange ngayithola lento bekade ngiyifuna, ukuthi kahle kahle uJob uphumaphi. Maybe wena uyazi nami ukuthi uJob uphumaphi, abazali bakhe ngibobani, abo abuti bakhe ngibobani, uba mkhulu ekhabo ngubani. Maybe wena malishaba uyazi, maybe omunye ukhona wazi. Maybe siya ku-Google nje, mamlife, nina nazi ukuthi uJob ngwekhabo bani. Bazalwane, owazi ukuthi uJob ngwekhabo bani, ngisazochumayela, ngicela phakamisa isandla. Now bazalwane, iBhayibheli ayimchazi, and always when you stand before abantu, you must know ukuthi who are you talking about, who is this person, khulume nge-background yakhe. But bazalwane, parents' name I appear and genealogy, bazalwane yakhe, is never mentioned. yakaJobe kuthi likhuwa or umuntu omnyama or uyini uJobe akufeli kuthi ubamkhulu ekhabo ingaba ngu-Abrahama noma ingaba ngubani akuveli but into evelako babungwenya la ngoJobe seyiyavela nje uJobe lo obhalile ngoJobe ubhale ukuthi uJobe he was good. Ayichazi brother Amos ukuthi he was a pastor. He walked with God. He was chosen. Ayichazi iBhayibheli. But into iBhayibheli eyivezako ithi he was from a county called Uz. He was good. He was honest. He respected God. Amen bazalwane. And refused to do evil. So uyasibuza ukuthi uJobe lo ovela engaka iBhayibheli ayikhulumi nokuthi uye washunyayezwa watshelwa waphenduka ezonweni zakhe. uJobe wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. uJobe wakolobetha but uvela engumuntu omesabako uNkulunkulu. Yazwakala bazalwane, ivela ingumuntu who was good and honest. Amen bazalwane. The other version it say he was blameless uJob. So ngamanye amezwi, to be good you are blameless. Likhona bazalwane? So kuthi ukuthi bekade kungananto ekade ungayifuna ngoJobe ebekade ungayithola. Amen bazalwane, embi. He was honest, he was blameless before the eyes of the Lord. Likhona bazalwane? The Bible says a man of a complete integrity. The other version ithi he had a complete integrity. He feared God and stayed away from evil. He was good, honest, respected God and refused to do evil. And it shows ukuthi uJobe, he chose to do those things. He knew ukuthi there was God. I think he heard ukuthi uNkulunkulu wenzani ngoIsrael and then he started to be a good man who feared God and respected God and who refused to do what is evil. Leli verse alifuna ukuthi when you read bese uyadlula. It's a verse efuna ukuthi uhlale uzifune njengobaba, njengomama, njengomuntu omusha ukuthi when the Bible says bekade kunamadoda anjengabo Job ebekade bamesaba and who was so good, who had the integrity before the eyes of the Lord, then uyazihlola wena njengomntwana kaNkulunkulu ukuthi as aboJobe bakwazile to be good, what about me njengomntwana kaNkulunkulu? Why not me be good before the eyes of the Lord? The Bible says when you read Mark chapter 10 verse 17, ithi as he was setting out on a journey, a man ran up to him and knelt before him and asked him, "Good teacher, what shall I do to inherit eternal life?" And Jesus said to him, "Why do you call me good? No one is good except God alone." So now ngithema ngibheka ukuthi the Bible says he was good and uJesu uthi no one is good but only God was good. In other words, uJobe, he make it a point ukuthi uyayihlale uyayilwela lento ukuthi he must remain a faithful person before the eyes of the Lord. He maintained integrity yakhe to remain a good person before the eyes of the Lord. Even uJesu was saying no one is good, but the Bible says uJob in those days he was a good man before Jesu azobuza. When abantu bebona. uJobe will remain a good person. Abantu uma beshaya amakhosikazi, uJobe will remain a good person. When amadoda aphanisha amakhosikazi abo angabanakekeli, uJobe will remain a good person. When amakhosikazi uma hlela akhala ngamadoda abo, but inkosikazi kaJobe will stood up and say, "I have a good man in the house engihlala kiyo, the man in the house engihlala naye, indoda enginakekelako, indoda engangenzela umsindo, indoda engangishayiko, indoda engondlayo ekhaya." Job, inkosikazi kaJobe, ngiyacabanga ukuthi because of this man one integrity, uma amakhosikazi akhala ngamadoda mamnama, but inkosikazi kaJobe beyisojabile ithani, "Ngilitsheleni, niyatsho lithi akunamadoda ephasini, but I want to tell you I have a man in the house. I have a father in the house, a man with an integrity, a man who fears the Lord, the man who loves the Lord, the man owenza isiqiniseko ukuthi nasekhaya kuyathandazwa. A man will take his stance as ubaba wasendlini, who will make it a point ukuthi ekhaya siyabesaba uNkulunkulu." A man in the house, a man in the house. Bathi nabakhuluma abomama, bakhuluma ukuthi amadoda ndibosathani, athi, "Mina ekhaya anginasathani." Bathi abomama bekhuluma, bathi, "Ubaba wami uyi-lion, uyabhodla." Kodwa yena Jobe athi, "Thani ngimtsheleni bomama, nakufakazi bami, eyami indoda ayisile into enikhulumayo. Ngithena ngithi ngiyapheka, ngathola indoda, ubaba wabantwana, omnakekela, omhloniphayo, ongirespektayo, omesabayo uJehova." UJobe wrote a book ngempilo yakhe. Ngizo-encourage bobaba, ekhayeni lakho nasebantwaneni bakho, write a book ebantwaneni bakho, kuthi noma abantwana bekhala esikolweni ngabazali babo, bathi ubaba ushaye umama, ubaba wenzela umama umsindo, kodwa umntwana athi, "Mani ngimtshele, I have a good father endlini ekhaya. Namanje thi ngimtshele, ubaba wami uyamthanda umama, uyamthanda umama, uyamrespect umama, uyamrespect umama." Ngicabanga ukuthi uJobe uyawasenzela igama nasenkosikazini yakhe. Ngicela ukuthi ngikhulume amazwi, senzele igama enkosikazini yakho. And nawe mama, nawe nje avele ube khona ukuthi indoda yakho isenzele igama kuwe, ngoba kunabanye abomama noma indoda ithi iyazama, ungathi ngisengafana. So indoda noma izama, ngathi singiyafana. Ivumele indoda yakho isenzele igama empilweni yakho njengomama. Amen, bazalwane. Ngabe ikhaya elimnandi, ikhaya lakababa oyithulelako, ikhaya lakamama oyithobako, ikhaya lakamama nobaba abaku-partnership yokubuilda ngaphakathi emshadweni yabo. Ngithi happy Father's Day namhlanje. Ngithi be a man of integrity, a man who fears God, a man who loves God, a good man in the house ophila kiyo. Umama, I want to say this in ukuthi it doesn't mean ukuthi ubaba makathulile, mawukhuluma angaphenduli, akayinaki into oyithandako. Abobaba bangalenhlobo yabantu mamnama abangasheshi baphendule, because at times uyabheka, uyayiweya lento ukuthi when I'm going to give an answer. Am I not to break this woman's heart? Because what you are going to say, you cannot reverse it. Ngiyangizwa mamkhulu, ngiyangizwa wena Malishaba. Ubhizi wena uyakhuluma. Angithi liyathanda ukukhuluma vele embhedeni. Embhedeni. Ekamereni embhedeni ngithanda. And bazalwane ngithanda kumama. Embhedeni mamnama usaphuma embhedeni asilapho ekhulunywa khona. Embhedeni is a place of peace. Bulela, bulela. Kganda go nkarabe, kganda go nkarabe. Umntwana abantu uhleli ulindile usacabanga ukuthi uzothini ngoba wena uyiboss, wena uyiboss. Khuluma, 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 khuluma. Umntwana abantu sekaphendukile umntwana ngikhaya. Ke waqeda lapha because akakaphenduli angithi uyazi ukuthi uyayithanda itiya bese wena uyavuka uyozenzela itiye uwedwana ubuye uyidose imishado eminingi ilinyazwa ukuthi abomama abayazi indawo yabo. Abomama balahlekela indawo. That is why lithi iBhayibheli uma umoya wombusi ukuvukela mawungalahlekelwa indawo yakho yokuzithoba. Hayi because of uma athi akanamali yobrotho ayikho. Take it as it is. Ayikho. Why kumele ufoste into engekho? Ngiyizwa malishaba. Tjhelete motho e kae? O dirile ka tjhelete. Wena o dirile ka ya gago. You know, wena o dirile ka ya gago. Ge ngwana batho a ke tlo malishaba na tsale ke tse example. Ge ngwana wena mo zokwana, ge ngwana batho a ntse a utlwile a tshwere boima. Wena ntse o batla, ha o tsebe gore le yena o tjhaile ka mokgwa o tjhaileng ka teng. Amen bazalwane. Izinto ezihlangahlanganisa amakhaya ukuthi omunye ufuna ukuthi yena ibe nguye okuzwakala iphimbo lakhe. Ithi ngitshele something ungayazi. Abobaba asibantu umsindo kwesinye isikhathi and bobaba angipromote le nto leyo ukuthi lithi limswile umfundisi kanti ngimswile umfundisi nawe ungizwile na ukuthi inkosikazi iyondliwa inkosikazi iyanakekelwa basalwane uma Unkosikazi kaJobe ema phambi kwabantu a eme mo gare ga batho mo gare mo ga bomme ba dutse ko society-ing a kere e ne le leso bjalo go phatlaletse bjalo bomme ba tlhatswa dibjana ba nwa di-cold drink batho ba be bomme ka nako ke nako o bolela ka rena ke nako o bolela ka bontate athi ei gape monna ola kgwedi tla fela ha dire next ha dire next ha dire next Job unkosikazi yakhe athi hey ngiyanizwa bafazi ngiyakhuluma ngiyabona ngikata bekakandebele reh ngiyacabanga kaJob athi ngathi ngiyalizwa bafazi into enikhulumako le ngiyayizwa and ngizwa zwi into enikhulumako mara ngifuna ukutshela into eyi-one kwaphela nje kuthi into lezi-experience kwezi mina kwami into etsha angithumi ukuyibona ngithumi ukuyibona so bengifuna ukutsho nje ukuthi ungathi bazalwane singashintsha indaba yasekamereni nakunezinkinga silinda ingibo wamkutu umntwana abantu seka nanoma ekalele nanoma fanele embhedeni abanye babukela ibhola noma bangayithandi enhleke i-World Cup isizile mkholwane i-World Cup ihelebhile bahlalisa bazibukela isibhono. Ungathi bahlalela ibhola kanti basaba lezi. Basaba lezi. Vuka sikhulume. That nasifika la siyakhala. Nasifika la siyadumisa. Nasifika la siphakamisa izandla. The same hands. Baba abantu makangayoqalwa la ublue akasese black ublue ngoba ubethwa every day indaba leyo uthini ngayivuka vuka. Amen. Amen. He was a man of integrity. And bazalwane, if you are a man of integrity, it goes with the person that is in your support. Amen. Into engifuna ukuyiletha ukuthi abe nale integrity bahlala phansi mama. Kuze abe nale integrity ukuthi unenkosikazi emthandazelako. Unenkosikazi emhloniphako. Kunenkosikazi emi-encourage-ako. Kunenkosikazi enesikhathi naye. Then lento imnikeza that integrity. Amen. Bengifuna nje ukuthi ngiyohlala phansi but ukuthi ngithi wena ma lokhuzana baba ngichaza uthini bobaba. He had all qualities to serve in the presence, not in the present, but in the presence of God. So if you have all these qualities to be good, honest, respected, fearing God, refuse to do what is evil, then you have these qualities zokuthi when you go to God, awumi egeyidini, uNkulunkulu angaphakathi kwendlu. Ngamanye amezwi, you uba in his presence. Ngiyangizwa bazalwane? Uba in his presence. When you wake up in the morning, you start to pray. You don't pray ungekho present kodwa ungaphandle, kodwa wenzani? Uba ngaphakathi. Awu amen bazalwane. In other words, you are accepted. Nikhona bazalwane? And you will enjoy to be in the presence. Amen bazalwane. Not to be in the present, but in the presence of God. Ngoba ulaphe uba la uNkulunkulu ekhona. So kunezinto ezingakudisqualify to be in the presence. Even though you are a prayer warrior, but will pray outside the gate, not inside the yard. Aw amen bazalwane. So uJobe, he was this man. Oh, iBhayibheli lichaza ukuthi he feared God. He had a good fellowship. In other words, if you are a good, you fear God, you have a good fellowship with God. Uba nenhlanganyelo eright noNkulunkulu. When you start to pray, you are in his presence. Amen bazalwane. Amen. So, bazalwane, bomama nabo baba, leli zwi ayisike labo baba. Ngilethu sonke. He had a good relationship with God. UJob, he had a good relationship with God. So when you read this part engaphezulu yonke, it shows that ukuthi there was this good relationship with God. That is why umama makafunda uverse number 6, ezulwini kuye kwaba khona inhlangano. Bekhona bazalwane, uSathane ebusy ngoJobe, uNkulunkulu ekhuluma athi, "USathane uphuma phi?" Athi, "Bengizulazula emhlabeni." Athi, "Kodwa uyiqaphelisise inceku yami onguJobe." Amen bazalwane. So in other words bazalwane, you make God ukuthi atshele noSathane ukuthi ungajima bonke emhlabeni, ungabenza bonke, ungenza ukwenza emhlabeni, kodwa qaphela uba kuwena. Awu amen bazalwane. So kunezinto ezimele zidrawe uNkulunkulu nearer to us and nathi closer to him. And when uSathane abe ngumhlangano ngathi, uNkulunkulu abuza ukuthi bekade. Uyephi? Athi mina ngizulazula. Athi uqaphela i-power house. Ngizwa mzalwane. So bazalwane, MaMkhize, it's up to us and it's up to you. It's up to you, Babu. It's up to me. Ukuthi do we want to be in his presence or sifuna nje ukukhonza? Amen, bazalwane. But if we want to be in bazalwane, to talk in tongues, that doesn't mean ngoba everyone can. Nikhona, bazalwane? You can be in his presence noma ungakhulumi ngelimi. You can be in his presence noma ukhuluma ngelimi. So you don't disqualify yourself because wena awukhulumi ngelimi. You can be in his presence ungakhulumi ngelimi. You can be in his presence ukhuluma ngelimi. But there are things ezingakwenza ukuthi ube ngaphandle kwegate, yena abe ngaphakathi. At times when we pray, sibona ngathi uNkulunkulu akasizwa, kanti singaphandle. Wena ungenza ishada ukuthi nabantwana bezwe ukuthi uyathandaza, indlu yonke idume uthandaze, doesn't mean ukuthi uNkulunkulu, you are in his presence. Ngayemezwi uyastra bebe ngithi ukuthi yabona lonke isikolo ibongolela ngaphakathi kwedaka, wathi ukuthi idosa nzima, ibenjiwe, ifuna ukuphuma, ibanjiwe. So umsindo doesn't mean ukuthi you are connected. Ngiyangizwa, bazalwane? Ukuthandaza indlu yonke izwakala, idume, kunyakaze namasilini, it doesn't mean ukuthi you are there. But there are things that can make you ukuthi noma ukuthi Baba wethu osemazulwini, ngithemba wena wedwa, Baba Nkulunkulu, kuwe phakathi. Usungenile, amen bazalwane, usungenile. Baba wethu osemazulwini, ngithemba wena wedwa, Baba Nkulunkulu, kuze kube khona phakathi. Awusathandazi kuthi uthi sewufikile endaweni, kwenzeka noma yini awufuna ukuyenza, ngoba your integrity, your fear of the Lord, it goes with you. Mase ungena, awungeni nama, awungeni nokwesaba, uthi Baba wethu osemazulwini, ngithemba wena wedwa, Baba Nkulunkulu, kuze kube khona phakade. Uphethe ama-prayer items otshelwe ngawo in his presence, uthi bengakathandazi ngabezwa. So mawungena uzawuphethe ama-prayer items, nawufikako awukhulumi ngawo, uwaphethe esandleni, uthi Baba wethu osemazulwini, uphethe ama-prayer. Ngithemba wena wedwa, Baba Nkulunkulu, kuze kube khona phakade. Baphi abomama? Baphi abobaba abazothi babaphethe izinkinga zabantu, bangayotshela abantu, baziphathe kibo, bangene in his presence, bathi Baba wethu osemazulwini, ngithemba wena wedwa, Baba Nkulunkulu, kuze kube. Uthandaza abantu uthwele amahlombe uthi baba wethu osemazulwini ngethemba wena wedwa kuze kube phakade. Ubheka inkinga ungubaba uya kuNkulunkulu ngaso awuthandazi uthi baba wethu osemazulwini ngethemba wena. Ngethemba wena. Ushandaye. Ngethemba wena. Ngethemba wena. Ngethemba wena. Ngalezinkinga ngethemba wena. Bomama, bomama, kudingakala abantu with an integrity who fear to do evil, who will fear the Lord. Nawuya kuye, phethe inkinga zabazalwane, phethe inkinga yakalo mama ebekade yena. Akathi khamba uyotshela umfundisi, akathi khamba utshela umamnama or umamfundisi, utshela wena. Wena nawufika uyangena in his presence, uyazibeka, uzibeka lapho, uthi ngithemba wena wedwa abaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi asidingi all-night prayer, kwesinye isikhathi sidinga i-15 minutes siye kuye ngenhliziyo ezipheleleyo. Ungubaba uthwele abantwana bakho, ungumama uthwele ikhaya lakho, ungumuntu omusha uthwele abazali bakho. Awufikako ngale 50 minutes uthi ngithemba wena wedwa Baba Nkulunkulu usebuke shebe Baba Baba. Usenkingeni, usenkingeni namhlanje. Jobe was a fearful man. He was good before the eyes of the Lord. Whatever he touches, he was rich. He was a good man. And uSathane bekamlandelisisa akuthi njalo, but enhliziyweni yakhe aphethe lento ethi yini engingahlukanisa nothando lukaNkulunkulu, yini ingaba yindlala? Kodwa one of the good days uzongizwa. Thandaza unyaka wonke ushada, uthandaza unyaka wonke. No, bazalwane, no. Remember, seriously, we are not in a good standing noNkulunkulu. We are not in the right position noNkulunkulu. Start to really first top one, verse one. Bazalwane, ish, kukhona ngikuprepare kuningi khulu kodwa ukuthi ngingayikho ngikhulume nje inhliziyo kaNkulunkulu. Leli zwi malenze something empilweni yakho ukuthi I want to be good like Job. I want to have this integrity like Job. I want to walk with God. I want to hear God. I want to fear God. Bazalwane, when we fear God, let me tell you something. Zizosizela. There was no man who was rich like Job. One, wena malishaba, uJob ezange ashunyayezwa. UJob azange atshelwa ngoJesu. uJob azange akolobethwa. uJobe wasitshela ukuthi ngiyomesaba lo nkulunkulu. And uJobe wamesaba uNkulunkulu. Come and pray for us, mfundisi. Sineyinto baselwe ligcwele, but ukuthi ngigcine khona la. Come and pray for us. Baba wethu ongcwele nonguyise lenkosi yethu enguJesu Kristu, nasemini sibongile, size enyaweni zakho Nkulunkulu, sithi siyabonga, siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga, sibonga izwi lakho okhuluma. njalo, Baba wethu onamandla, to remind us ukuthi uJobe was a man of integrity. He was righteous before you. Nkulunkulu wethu ophilayo, you are the righteous God. Therefore nathi siyadinga ukuthi silunge phambi kobuso bakho and have integrity, Baba wethu engcwele, and be blameless like Job phambi kobuso bakho. Sibongile, Nkulunkulu wethu, ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Sibongile, sibongile Baba, sibongile izwi lakho elingamadoda asithwalayo endleleni, lisibani enyaweni zethu. Izwi lakho, Nkulunkulu, liyaphila. Izwi lakho, Nkulunkulu wethu, sinqoba ngalo. Siyabonga, siyabonga Nkulunkulu, siyabonga, mighty God. Thank you for reminding us this morning ukuthi you need us to be righteous, Nkulunkulu, before you. Sisize, sisize Nkulunkulu, uyabasifundisa Baba. Siyabonga ukusikhumbuza ukuthi we ought to be righteous, we ought to be righteous phambi kobuso bakho. Righteous goes with integrity, righteous goes with faithfulness phambi kobuso bakho. Sisize Nkulunkulu, silibandla lakho, sibongile egameni likaJesu. Busisa inceku yakho okhulume ngayo, uphinde Nkulunkulu ugcwalise ngencazelo yezwi lakho. Father, we thank you. Be thou glorified, O God. We give you honor, we give you the praises egameni likaJesu waseNazaretha ophilayo, amen.